liphilile izwi likaNkulunkulu akufanele umuntu alithathe alifake phakathi kwakhe bese lenza umsebenzi kuye. Ngeke waba namahloni, ngeke waba namahloni ngenxa yezwi likaNkulunkulu phakathi kwakho. Sisekela ubheke phambili, izwi likaNkulunkulu liyaphila, lingenza phila nami. Izwi likaNkulunkulu liphilile namandla. Mawuzwelana wathatha lona lasebenza empilweni yakho yophumelela. Izwi likaNkulunkulu kuphela uyalifunda wena wedwa lekhaya, siyalifunda sila izwi likaNkulunkulu. Ngoba izwi likaNkulunkulu liphilile namandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika likamothi zombili, lihlaba kuze kwehlukaniswe umphefumulo nomoya namalungu nomkantha, lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Verse 13, futhi akukho nto ebhekweyo engabonakali phambi kwakhe. Lana kasho khona kwasukuthi uNkulunkulu khona lapho wasaba yaka phansi kwamhlaba, kwasukuthi uNkulunkulu khona lapho wase uyabuya wathakekho onjenawe Jehova, akekho fana nawe, ngoba kukhona ungabalekela khona. Akukho lapho ungabalekela khona. Balekela Nkosi yami uNkulunkulu, uthi Nkosi Jesu